Usekhipha amazwi uMthandeni Gcome Elisha umfoko kaManqele ke awabhekisa ke ebantwini ephinde wabhekisa ke ikakhulukazi ke komaskandi bonke. Lenkulumo ke iqukethe ke umqondo omkhulu uma uyilalela. Ngikholwa ukuthi ke ungayilalela ke mbola semakhaya ke mase uyasho ukuthi ke ngokwakho ukuphawula ke kuthini ke ngalolu daba. Nanga uMthandeni SK ekhuluma awizwele. Ngizongena ejimini. Uyabo bafana bakithi. Bafana bakithi. Iphethe ibhomu. Ihlavu ikhona. Ngithi mina komaskandi abake babakhona. Nabakhona nabasazoba khona. Hayi bafana bakithi akekho ofana nami. Akekho ofana nami ngisho izingane zami, ngisho izingane zabafowethu siyongifuza. Ngoba phela ulibofuzo lolodwa kodwa angeke ifane nami. Uyabo. Omunye uyabuza ukuthi kanjani na SK ihlathi leli SK ngakuhlathi ngokuhlathi impela akekho ofana nawe ngokuhlathi yabo ngokudakwa Njalo ke indaba bafowethu uMthandeni SK ke lo. Bafowethu lenkulumo kabantu abaningi sebephawulile ngayo ke ukwehlukahlukana kwembono ekhona ke ngayo lenkulumo. Abanye ke bakuveza ngokusobala ukuthi lento uMthandeni ayikhulumayo ke imayelana nezigigaba aseyidlule kuzo ezimenze waqina kakhulu endimeni kaMaskandi njengoba namanje samile esekhona. Kanti ke abanye ke basho okuningi okuhlukahlukene. Bafowethu mina okwami ngifuna nje ukuzwa umbono ongaba nawo umbola semakhaya. Nalicwama lithi akekho umuntu oyophinda afana nalendimeni kaMaskandi. Ngisho emndenini ngeke abe khona. Kuthina kokuphawula. Asidibane ku comment section.